Hey yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Zompete uPatrick bringing ukobela wakhe. Let's get into it. Sanibonani babuyeli igama nguPatrick Dawula Manzingema. Ngibhalile kule show inxa yokaGobela engithwasa kuye uGobela khona angiphathi kahle. So ngifike la angizinto zidlozi. Instead ngiyabasebenzela abantu abayi5 ngiyawasha. Ngiyabaphekela kwezinye ikhathi unokuthi kufanele ngilale naye. Ngicela ukusizwa kule program. Ngiyabonga. Hey yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, Zompete uPatrick bringing ukobela wakhe. Sawa? Sawona, Njani? ngiyaphila unjani mntanami? Ngiyaphila. Uyamazi lo bhuti engihamba naye? Ya ngiyamazi ithwasana lala ekhaya. Nahlangana kanjani nethwasa lakho? Ithwasa lafika la ekhaya lihlushwa amadlozi. Ngafika ngalifaka ngaphakathi. Ngaqala ukulisebenzisa ukulitrainer hayi ngithola ukuthi lo muntu uslowly. Namanje usase ku training. Usese ku training uslowly akazi nix ayikho into ayaziyo ngoba noma ngathi akhwazi idlozi kumanje akakwazi ukukhwaza idlozi. Mawubhekile yini emhlulayo ezithwasa lakho angithi we kwamela umkhombisa indlela. Ngiyazama ukumkhombisa mina ngisola ngathi khona into ezibhemayo. Angifihlela zona ngoba phela angeke ngize ngilale nethwasa lendoda endlini. Ngilalisa khona le ngaphandle. So uyasho ukuthi ama drugs affect vele ukuthwasa kwakhe. Hayi aya affect amenza abe slowly kakhulu. Uma umthuma eshop njengethwasa fanele liphume straight lishone eshop libuye straight. Hayi uhamba ama yonke indawo. Usho ukuthi uhambe ehleba. Ngizothi wenzani? Abantu akabazi usuka lela suka khona mara sikahamba bonke abomakhelwane laba sikayabazi. Oh okay. Patrick, awungitshele ngogobela wakho ukuthi umthole kanjani? Mina ngumuntu oyehlushwa idlozi. Ngoba khona abanye ubusisi abangidirectela kuGogdoli. So ngafika la ngizocela usizo nokulashwa. Kwathiwa inkomo yala is 25,000. Ngizoswasa for 3 months. But manje sekundlulele u3 months leyo is almost to 6 to 7 months ngithwasa. Angiboni lutho. Angazi muthi, angikwazi ukushaya amathambo. Ngibuswa ngabo Trexen ngiyagida. Ngikathi ngikhathele khishwa washini bewa lapha fanele ngiwashe mina. Ayikho nje into esidlozi straight nje nebhudlu la angilazi mina. Angishaya ibhudlu mina la. Mawubhekile inkinga ngaba yini? Hayi ngathi uthola ishows uGobela. Akabonanga umuntu odinga usizo. Uzibone mhlawumbe umuntu ohluphekile. Wasitholile umuntu azodlalela kuye. Okay. Ingawo ngimlethe kule show ngoba ngiyahlukumezeka kahle kahle. Yiko kuphela Angisathandi nje ngoba kwezinye izinto uGobela kunala yathi khona ukuze angangisafarisi. Kufanele ngimkhothe ngaphansi uGobela. Umama imdala kanje. Mina ngiyasaba hayi. So into okwenza ukuthi umlethe la. Yeah. Into ekwenza ukuthi umzise la kule show lethu. Ya ukuthi nje akangithwasisa akaphathisa umntwana ozephehlweni la. Uyasho ukuthi akuuser. Ya uabuser uyangihlukumeza. Nelidlozi mhlambe selibaleka idlozi ami ngendlela ayinenza ngakhona. Hey unamanga nangumuntu. Ukuthi nje yena uslowly yena stalo sakhe uslowly. Angazi waphasa kanjani ezikolweni. Slowly. Kumanje nje yena ufike la anganane sent emnyama. Ngimchargeile imali yami udla kwami wenza ulala kwami ngiyamzama ukumfundisa nje ngoba uslowly ngizomenzani. Yonke into ubheke wena. Ubheke mina yonke into. Manje athi ucabanga ukuthi idlozi lakhe lize lahamba ngoba akunani nekusomenzela yona. Ile into asibhemayo ama drugs abhemayo lawo. Patrick uthini ngama drugs? Hayi asiqiniso lelo.
yini oyithathayo ekwenza ukuthi Angibhemi ungaconnect next kwa isniff sabo sniff nje ayingisibhemi mina. ufike la kunedlozi ngilibona idlozi mara manje akunadlozi next Lizohlala kanjani idlozi? khona manje uzongilethela amakhemera awuzama ukuhlanganisa imali yami yenkomo uletha amakhemera into okwazi ukuyihlanganisa leyo. Sengikhathele impilo ngiphiliswa uwe la kwakho. Usheshe wakhathala. yiphi lempilo awusicazele yona impilo yakhona Ugobela ngiphathi nje ngethwasa. Ugobela ngathi uthwele ishow. uthwasisa wena kuphela Yimi kuphela ithwasa la. And I Okay. think uyaqala uthwele ithwasa ngami. uyacabanga noma Angicabanga ukuthi uyaqala ngithwele ithwasa ngami lo. abantu abakureferile kuye Bathi ugogo right akusabantu abathwasile la. Abazi Abantu umuntu bakhona othwase nje kuye. estradeni. Mm. So ngendlela yenza ngakhona lizohlala kanjani idlozi la ukuthi khona umuntu osugobela wakho uje futhi yena afuna ukuthi ma sexual feeling ayifunayo afune wena uzomkhotha ngaphansi. uyasho ukuthi akuse That sexual abuse ngikwazi kwami. Na emotionally nje uyangi-abuse lo mama lo. Uqambelana manga phakathi koba abantu abangaka. Ufuna abantu bangibuke kanjani? Ngayikela wonke amadoda la ngaphandle ngizothatha wena. Uyithwasa. Wena khobile utho unento zakho. Unento zakho wena phela ngithi engazazi mina. Endumbeni angena ngeni mina. Uzongena ufunani endumbeni ngoba ungena egate ngokukhanyisa ungena nje wena ulathuza njena uhololonga kuphela. Kodwa khobile ngitshelanga kanjalo mangiqala mina. Wathi uzongisiza uzangitshela ukuthi Sengikutshela sengiyakutshela ke ngoba nawe ungilethela abantu bamakhemera ngithi. Khobile mina ngifuna ukuhamba la. Angeke uhambe imali yami yenkomo ingahlalanga la isandleni sami. Angeke. uyakoloda Angeke. Uyangigoleda nje imali yami inkomo kumele uyibeke la. Ukudla kwami lokhu bokudla. Yo. Kusho ukuthi mina ngizophela isicela la. Ungathi uzogcila uzuthambise lekhanda lakho ukhona ukufunda. Ngithi awuphumi la. Yayizwa lento engishoyo. Lo mama muzi usunjani? imali yenkomo lakhuluma ngayo akakutshelanga usaqala Unje 25,000. bese wona wacubeka vele Ngamtshela ukuthi anginayo wathi uzongisiza. Ngoba umama usiza abantu. uzokusiza ungabhadalanga next ungakhipha Ngiyayifuna ke kumanje nje mawunayo leyo mali yami yibekela uphume mawunayo ungayibeka phansi uphume otherwise akhola uzophuma khona Yo, mina nginayo ke. uzohlala ke uzoyenza lento engithi uyenze every day until nini lento azoyenza until ngize kube sethisi la ngaphathi enhlizweni yami. Bese isivumelano seni bekuyini semali ngoba athi uthe uzomsiza anganayo imali yakhona Phela bengithi ngizomsiza ukuthi naye avuleke akwazi ukulokhunjana ukulapha abantu lana akuloku ngibhadala kancane manje isidomo uzosenzani isidomo obo usho ukuthi uzokhona bese akubhadala imali yakho yebo manje isidomo ngithe ngibhadala ama 350 ke. ha uyangihlolela Kodwa mina ngifuna ukuphuma la ngifuna ukuhamba. aha uyangihlolela 350 kwakuyini kona lokho phezulu 25,000 yini 350 Kodwa bongasho ukuthi kubhadale kodwa. hayi sizongibhadala ke for la makhamera akho ungaze uzokhuluma nami uzongibhadala and awuphumi la imali yami ingahlelanga la Kodwa khobela. Kuthi umntana wakho uthulishilo wathi nje. umntanakhe Umntana wakho intombazana umdala ushilo wathi umama uzokubonisa wena. Akahlala la. ngizonibonisa noyithuke uyabona ke manje sengizonibonisa noyithu naye yena loyo ukutshela lokho nawe ngizonibonisa noyithu Yiki ukuthi ulahlala le stradeni emadodeni indaba yakho kanti unje gogo. ngizonibonisa ke Uphika into yazi ukuthi ngizonibonisa uphika nokuthi unokuthi ikhothe. okay ngikhulumele amanga futhi phakathi kwabantu Agobela. Oh. Mina nginamanga. okay Ngizokubonisa. ngizokubonisa okusalayo ngizokwenzela inkawu ngenja Abantu abazali bami bazothini ngawe? bazoletha imali yami bayibeke la ngiyifuna la manje awubona ukuthi wamele ucala umyekele ukuthi ahambe ayenza imali ngoba ngiyakhona ukuyenza imali ahlala nawe
uzoyithola kuphi imali angase Masa angasabuyi lo muntu ungasamboni ukuthi ukuphi esebalekile. Patrick uthini ngale ndaba imali ungahlanganisa kanjani? ngizobela kumashonisa. Uzobela kumashonisa. Hamba ke kumashonisa ke yakubolekele 25,000. Njobo uzombhadala ngama 350 angithi uzoyijabulela umashonisa mina ngeke ngikwenze lokho. Manje uyazivumela umcabango wakhe. Impela umashonisa bweni 25,000 yami ayiphumela ahambele uzobhadala umashonisa lo ngabo 350 bakho yangithi phela umashonisa kusho ukuthi uthambile. Manje uyifuna yonke vele i25,000. Yebo ngifuna lo yonke ngoba okuqala ungilethela amakhamera angizange azangitshele next. Kanti why uso? Bengisakukutshela ukutshela bese uyangivela ukuthi ngiphume. Ngifuna usizo phela mina Gobela. Hayike uzohamba uyokumashonisa uyolanda 25,000 ubuye uyibeke la. Then ke hayi case close ungazambela kahle sihleli la. Akunanto angakubambisa yona ukuthi mhlambe ahambe. Wena mawumbhekile nje unani? Unani ongambambisa na Patrick? Angina next. Ma uzoyithini ke akanani kuzohlala yena ke. Bese imali angekho ukuyihlanganisa. Uzophuma kumashonisa ayoyiboleka abuye azoyibeka la. Uyavumelana naye Patrick? Hayi lapho ngingaphuma namanje ngaphuma nani. Ngizobuthi ngiboleka kubani? So sivumelana ukuthi wena uyoboleka imali yakho nomkolota yona. Yebo. Isivumelo leso umtshela okay. Ungamtshela ke ukuthi imali uzoyiboleka umbhadale bese into zenu zihlukana. Gobela ngizohamba ngiyoboleka imali yakho kuZondi. Ngibuye ngizonikeza ungikhulule ngifuna ukuyayisa ngisafuna ukuthwasa into ehlane nje indlozi. Udodi ngisafuni imali yakho yi1. Awusafuni ukuthwasa nje ngizoba umzalwane. Usebenze kakhulu kabi. Mawungabuya nje nayo uzambele ngabe usebenza into enhle. Uzambele uya kuZondi wakho ke. Okay uyamdedela ukuthi ayifuna. Aye kuZondi akakayi ukuhamba ekhaya. Aye kuZondi ayoletha imali. Ngibatla mo. Okay Patrick uzwile ke. Uyangikhulula ukuthi ngabe ngiyifuna. Ukuthi ufuna imali athi akudedela ukuthi Ngiyakhulula ukuthi uyofuna imali. Thoza kodwa uhambi namgogo. Sizohamba impela. Why umele ngahambi nawo? Sofuna ukudla ngizozenzani le idodo zakho ushiya la. Ucabanga ukuthi yizo ngizozibamba. Ngizozilanda bangiphisa imali yakho. Hayi sizokuhamba ngizozoba uZondi la kwakho. Anikhona umfonela mhlambe ukuthi eze awuna number yakhe. Akuna umuntu ozokuhlanganisela wona ukuthi aze ku. Sizokhuluma naye ngizozama ukuthi ngihlangana luthula uthula umntana wakhe uyo oyakhona ke. Uzahamba noJikjela lo mfana omncane uzohamba naye. Okay isivumelano leso ke. Sokuza ngizwile mina. Okay. Kodwa sosokobela wamazizwana. Anisazwana. Hayi sazwana ibeka imali yami la sihlukane ngephisi. Bese nawe uzomdedela. Nawe ngidedele nawe ungidedele kwami. Okay. Sokuza ngiyabona. It is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe and share. We out.